That is a shame to Jacinta. It's a shame to Jacinta because she have ruled her own family and she thinks she can rule everyone, and I never met even one meeting with her. And now she will see the real truth of umhlaba. Ngiyakutshela mina. Asebexakile eyobuya futhi zena. Kodwa kwamanje ngoku insult abanginsathe ngayo mina nginezinto ezijuleleyo engizaziyo ngabo that I never announce in public because ngikhulile. Emveni kwalokho I decided to be quiet and also to tell them straight ukuthi umuntu akayihlula yodwa indoda yakhe ayihluleke, angahambe futhi ukuhlula wonke umuntu. Mina nje nophakela I can confirm that we have been used. Ukuthi someone must climb the ladder and then silibambele thina, and then when you reach the rooftop and then alikhahleli ladder, and then in human nature. No, I'm not saying that, but I'm saying what I'm saying. Listen to what I'm saying. What are you saying? Is that when someone climbs the ladder and kick the ladder while you are holding the ladder, that is the biggest betrayal of them all. And then you allow the person to cruise as they cruise and hold different meetings as they wish. You don't say anything, just one meeting. Then the whole country becomes shaken. And ngimdala kule nto mina ngikade ngangikhona. Nangu unrest ngangikhona. Ngingakwazi ukulenza iqiniso la fanele ngenza khona. Ngabhekana nezimpi ngayinqoba. Namanje ke ngikwazi ke mina experience enginayo. Bese ngizodlala izingane engakaze zibone ngisho nje umnyango we police station uthi njalo. Ngicela ukuza nje ukugcina umbuzo ngacingwana bazokuthatha nabanye ozakwethu. Mawuthi nina nophakela umthakathi you were used. Ushukuthini nathi you were used how, by who? By Jacinta. How? She has been begging us for several times to join the March and March. March and March was about not more than 20 people marching on the street. She has been crying out privately and publicly. And then mase kube yama kunjani lapha mangimtshela ukuthi mina eyazi cabanga ukuthi siye lapha nathi ngikhuluma noNdabandaba abo siye lapha eEastern Cape. Wathi ayasiyeni wenza ipostela wenza abayiboba iMarshall Marsh yale eEastern Cape. Yayizothini. Ngathi nayi kulungile ngoba mina ngifuniwa ibrand yayona. Phakela walwa yena wathi hayi ninsizwa nomsizwa washo waqima angazi imisizwa nomsizwa kanjani. Nami sengicabanga lokusuku lentombi nomuntu foundation. So manje, and then ngathi mina no professionally ibrand yeMarshall Marsh asibe under yona. You are happy or you are not happy. Wangihleli bafuna ukwethu wangilalela. Sahamba saya eEastern Cape, sayixosha inkosi yamaGwalagwala. Emveni kwalokho the rest is history. The whole South Africa was shaken, and the Marshall Marsh was highly successful against illegal immigrants. We has been supporting Marshall Marsh. So now, our support is no longer important and is no longer relevant. So she must remain on her own, and she must go back to the beach and young and aqoqana ubantu abaqoqayo adlule imali ayitholileyo mina ngizinze ngizaziyo ukuthi uyithole kuphi yabona ngaphandle nangaphakathi aqhubeke enze yonke leyo mina ngeke mina ngihambe ngikhuluma into engingayazi ngoba ngathi manje Cyril hlala la Mandla hlala la Jacinta hlala la Phakela hlala la, and it's an insult that unomongameli ohlele carry back of money. So mabe mthuka political bamthuke political yabona mina ngiqala ukuhlangana nomongameli. I've met Thabo Mbeki, I've met Nelson Mandela, I've met Zuma. Mawuhlangana noZuma kuthiwa wow usikhonze ekubaba akushiwo ukuthi uzomnika imali. Mawuhlangana noThabo Mbeki kuthiwa mzizi academic president. Mawuhlangana noCyril kuthiwa khona uzobuhle. No 2014 nayisho lento
kwathiwa mina ngidle imali ewu-15 million kodwa ngithe uma ngishelwa izindlu utholakala izindlu zotshala ikhona inja engathola u-15 million ihlile nawo kwakha nje noma kuthiwa nje nge-subsidy eyodwa nje ngoba mina lo ngazalwa kaze ngisebenze lo ngazalwa mina kaze ngihole lo ngazalwa mina nje akakaze nje ngidayise embuze kube khona engutholayo abafazi bami bonke ngaxhaswa abafazi bami bonke abe-corruption imizi engayakhile imisebenzi engayenza phambi kobabamkhulu yonke ye-corruption. So South Africa, you must wake up and stand for the truth. The truth shall set you free, and it will help you, even personally, in your own bed. That you must know, when you want likes and you want relevance against other people's name, you are on your own, because you shall die, and dying lying while other people are speaking the truth and respecting their ancestors. Thank you very much, my son. We love you guys. We love the whole 3 of your